Ukuba ngogombela kwesabo kanye nokweba kwaqala ngokuthi kwebiwe ukudla okwakumele kunikwe labo abadla imbuya ngothi. Ukuvela kwezindaba zokuthi kunamakhansela antshontsha izijumbana zokudla kwabathukuthelisa kakhulu abantu kanye nomengameli wezwe, kodwa-ke lesi kwakuseyisiqalo nje. Asizange sizwakale nhlobo isicelo sikaMengameli wezwe sokuthi kube nobumbano njengoba amanye amalungu e-ANC athola ingqayizivele yethuba lokuzinothisa njengoba izwe lilwa nobhubhane lwesifo i-COVID-19. We are going to keep a hawk's eye on how the money is going to be spent. I spoke to the Auditor General yesterday and I said, Auditor General, we need to put in place systems on a proactive basis to prevent the abuse of the resources that we are putting in place so that money does not end up in people's pockets. Ukukhishwa kwamathenda izinsiza zokulwa nalesifo ezifundazweni esifana neGauteng kwabonakala nje ukuzixebelela umkhoma nje kulabo abasondelene nosombusazwe. Isifundazwe iLimpopo salandela ngokuthi sinika amalungu e-ANC amathenda, kwavela nokuthi e-Eastern Cape kunomuntu osewashona kodwa onikwe ithenda. Umengameli wezwe kwadingeka ukuthi aqoke izikhungo zezomthetho ukuze ziphenye. To bring about a new and a reformed procurement system that will be underpinned by a number of elements. And those elements should be preventative measures. And this is where the Auditor General is very strong and his work is absolutely necessary. Umengameli Ramaphosa uthi kumele luqalwe kabusha uhlelo likahulumeni lokukhishwa kwamathenda.